Zugulu abalambele uNkulunkulu. I believe ukuthi this is Habakkuk generation. They are crying that cry. Glory to Jesus. Isililo esithi Jehova sizwele umbiko ngawe. Siyesaba izenzo zakho. Revive your work in our time. That is a prayer that we have in our heart as we are giving ubaba wethu this podium. Sizwile umbiko ngoNkulunkulu abahambe naye. Mkhuleko wethu ukuthi moya engcwele revive. Revive your work in our time. Praise the Lord. Glory to Jesus. Angibingelele yakhe la ekhaya. Bingelela abafundisi bonke abakhona. Bingelela ibandla lonke likhona lapha endlini ngegama lenkosi uJesu. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi uJesu. Ya. Asibonge uNkulunkulu osithwalile kwaze kwalapha. Esithwele ngengalo zakhe ezinamandla ayithwala ngazo Israel emsuse eGibhithe wazomfaka eKhanani. Nathi usithwele ngalezo ngalo zakhe ezinamandla
asibonge ukuba inkosi isivulele umnyango nathi uba sizoba ngofakazi balokho uNkulunkulu akwenzayo namhlanje. Nikhumbule ukuthi icebo likaNkulunkulu alingeke lichithwe. Akekho ongalihlakaza noma ngahlangana axoxe usuku ze kuse. Icebo likaNkulunkulu will never be annulled. uNkulunkulu will always have the last word. Into engihlupha kulezi insuku engikhuluma lapha ngihamba khona ilo ukuthi ama-founders amabandla abe unfortunate ukuthi kubantu ababazeleyo abawatholanga ama-vision bearers. Angikhulumi ngebandla lethu kuphela, namanye amabandla la obaba lawa abanye abakithi abavusa uNkulunkulu baqala umsebenzi wakhe ebanika ivision individually. Kwashuthi kumadodana namadodakazi abo abatholakalanga abazoba ngama-vision bearers. Kiye lo hayi abathanda isonto noma abathanda ubaba lo obazeleyo. Abaningi babo bathanda obaba la abazeleyo and they adore them. Kodwa ivision bangayicatch. Usibona sihamba sigcina sesonta nje. Vision bearers. Amadoda kaNkulunkulu asebenzile matshela star. Akhandlekile asokola, but unfortunately among their children ababathola ngabantu who caught the vision. Sistake lapho nje kokunje ngomntwana mlade ekhuluma la ngenhliziyo ngemphefumulo ecrackile. Enye into, we don't have vision bearers. Abantu babaleka nevision. Abantu babaleka nezikhundla. Babaleka nezitulo. Very few people abakhona sinabo abafuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini, uthi akuyoyephi. So inkosi siyayibonga yenza lo msebenzi eniwenzayo lapha, noma ningezu understandeka into zakhona badawa, noma bengezu understand abanye abafowenu uzobe ngathi niqala into entsha. This is not a new thing. This is not a new thing. Iyo le kanye esasindiselwa yona. Anginazi indaba eningi kakhulu, angizuqeqebula abantu bejwayele abantu abaqeqebulayo. Angisaqeqebuli manje, ngasho manje ngaqeda. Abantu bawa phansi babhuquze baphume bethwelwe. Kwenzekile lokho. Kodwa emva kaloko babuye babe yiloko ya. Akade beyikho kudala. So umthandazo wami ukuthi inkosi sisize kule vision
evuselelwayo ukuthi bekhona abayibambayo. Akusiye isonto le kaJesu. Sihlupha uma sithina sifuna into zesonto lethu and sinamathele kuzo noma zingasasebenzeli ngoba nakweza kithi inkosi ayisize kasiyabonga bazalwane banesibindi ukuba nenze lokho phakathi kwesimo esinjengalesi sikusona lapha ibandla lishaya indilinga lizungeza ndawonye. Yabona lapha na ku computer yakho noma ku phone yakho ubathi uthi vela phela ungaveli lutho. Yadila nje lethi yadila manje hey ngifuna into ethi ukadila nje lo. Alibonga igama lenkosi. Yeah, nama ngibonga ukugcinwa kwenkosi kuze benamhlanje. Noma umuntu ebenama challenges kodwa angangami. Amen. Noma ngibe nama challenges angangami. Ngihamba ngayikhulula mina futhi. Ngitheke uma unkosikazi engasindi ngathi ke sengihamba kenkosi la ufuna ngiye khona ngizokuya wena uzosala ugada yena wena uzombona wena ngoba uyamazi wenzani njobelele la kwenzekani la kuyena angazi mina sengithandazela finished angisathandazeli baphile manje sengithandazela uNkulunkulu enze lokhu akwenzayo empilweni yakhe avumele ukuthi isimo esinje sibe khona ebona sisebenza uNkulunkulu abeseke ebamba unkosikazi kanje angizuhlala ekhaya angizohlala nebo ngoba kukhona izinto engisengazisho nami phakathi kwabaningi abasho izinto ezimaqondana nebandla. So ke sengathi ngidecide lokho enhlizweni yami ngathi hayi usosala umbona weJesu ngoba noma efa mangikhona yofa ngikhona kuyofana noma efa ngekho mawufuna afa ngekho okwakho lo mina ngisawukwenza lokho owathi angikwenza. Amen. Yakhona izinto ezifuna ukusibamba singakwazi ukunyakaza. Kimina ke this is one of them. Yokuba kugula unkosikazi sesithe lesikhathi egula. Uyadeteriorate impilo yakhe. Kodwa kuhleli kahle kakhulu. Inkosi inathi yasibusisa ngendlela zonke. Nanti engiyithandayo. Angivumi ngeke ngagula ngaya esibhedlela. Bathi abanye ugulisa ukuthi ugulisa unkosikazi ngathi hayi angigulisa ugula unkosikazi. Khona izinto ezinzima ezami ever ngigulisa ezala isontweni. Khona izinto ezimbi ebezenzeka esontweni. Hard times ebezisibhekene naso kodwa ngizange ngigule ngangize ngihlekwe wazi abatshela abantu hayi uyayilalela nje lona ufika nje mayisebuye emhlanganweni lapho na isonto afika lala ngathi ufile avuke kusena athi amen. Angeke ke ngitazinge ngicindezelo ukugula komkami bese ke ngiba crazy ngathi yini kakwazi la uNkulunkulu khona uyabona. Alibonga igama lenkosi. Iqinisani ke bazalwane ngize uma nenza lento ngize ngakhumbuli ngacabanga indaba siyazuza street.
uma nenze nje ningahlehli ningahlehli ningethuswa naba amemeza kakhulu ukuthi asikwazi lokho vese abazazi zonke izinto kunamadoda asho njalo besonto ukuthi asizazi ke lezi zinto esenizenza vese awusazi zonke izinto wena wazala wazi zonke izinto uzofunda nawe ufunda ngendlela so ke ningahlehli as long as the Lord is still with you uzosizakala abantu abaningi kuzokhululeka abantu abaningi ababophekile bakhonza uNkulunkulu bekhululekile njengoba lisho iBhayibheli umuntu odani ikhulula niyoba ngabakhululekile impela asibonge Mageba necrew yakho uba nihlangane nenselelo mina angizoshumayela ngizobeka indaba lapha engifisa uma siyibambisisa masaqhubeka siya phambili enye yezinto esiphethe kabi njengabantu abakholwayo ngizofunda la ibambeni bafana bakithi uma ungakangeni ezintweni zabantu ungabisangena siyazibona uma ngiyahloniphisa nje mangisho ngiyahloniphisa ngicole umkhulu yakhwehlela uma ungakangene ezintweni zabantu ungabisangena phuthuma ezikaNkulunkulu uma ungakangena emkhubeni yabantu ungabisangena amen yokusiza ke lokho ukuthi uphile kahle ushiye isimo esikahle mawuthutha uya ekhaya ezulwini angifundeke lamazwi engithi ngizowafunda khane ke sizokhuluma ngiqede ngisuka wayethi umkhoya wami you must stand up and speak and sit down umkhoya mawuthisha that you must stand up speak and shut up and sit down ungalo umile lapha ngaphambi kwabantu ukhuluma into engazwakali ngoba naku uthola uba ngaphambili amen siyajabula kakhulu kunibona nikhona aqala isonto elisha la siyezwa abantu baqala thanda kabi ukuthi usebeqala elinye isonto ke manje oZulu manje akho isonto elisha eliqalayo la sike sa challengeka kakhulu isikhathi esingaphambili emva kokuba ukhehla uNkulunkulu embuyise phesheya ethe wayofuna imali ngiyabona enzele ukuthi ondla abafundisi bakhe ayifika phesheya umoya ingcwele wathi phinde ekhaya imali zofika uyithola ekhaya number 1 lo okwesibili wathi phindele emva uyobuyisela ibandla kumoya ingcwele washo njalo nje wathi buyele ekhaya ubuyisele ibandla kumoya ingcwele wabuya nembala sasisakhonzela eDuncan Village
kwaginya zonke. Asifika lapha ngoDisemba size convention hayi man. Sangene yabona ungena emanzini amaningi. Chup. Sangena safike sacwila nathi. Safike sacwila nathi. Sesicwilile lapho sabuya. Sesicwilile. Simanzi stede. Sabuya nathi. Sesigula njengaye. Amen. Sabuya nathi sezanene emakhaya. Siyafika sayidudula. Sayidudula. Yenzeka lento. Njengoba ngikhuluma ngama vision bearers, it's very important. Hayike kwasuka isidumo ke lapha manje. Ibandla lahlukana phakathi ngokubona. Sahamba ke sathi ngangisase la enhla ngisemnambithi ngalo sikhathi ngikhomba kahle angazi ngisesikushowela ngikhomba kahle esengisemnambithi lapho ngangikhonza khona abazalwane ngafika ngabalayita lapha abe ngabalayita angibavuse ekseni ngo5 babe semthandazweni sizile ukudla sasingakabe nayo indlu yokukhonzela emzini omzalwane abantu abazali bafike sebe ready ukuya emsebenzini ukuze uthi ma sokushayela yakhe iwash aphuma hamba emsebenzini la master sasuka idumo uNkulunkulu wenza miracles in a local church kwasizakala abantu abaningi abantu behlelwe ngumoya ingcwele for the first time abantu bekhuluma ngezilimi into abangayazi kwaphila abantu ngendlela emiraculous ukhona untombazana waye ethola fracture ehlulwa dokotela ababevele eMgundlovu 1962 umuntu wasemnambithi ebathole ngetroko wasuka wadlala imoto yabulala abantu basinda ke lapha imlenze wakhe okuride ngapha iqakala lalingaka nje ngikhuluma sibuya uNkulunkulu athi akubuyi alibuyisele ephi ibandla hayi ke sathi sikhonza one evening akusebenzanga akusetshenziswanga mina I like ukuthi ngasetshenziswa mina masisebandleni kusetshenziswe labo bazalwane I enjoy that ubona abazali besetshenziswa sasinomzana Mavimbela ke esasikhonzela kwakhe uMavimbela waya kuTrifina wafika wabeka isandla phansi in front of the foot of the girl wabeka isandla phansi laqhuma iqakala lathi labuyele ode angithanda indaba yesibusiso sasiningi la ngaphambili sanibona sibe kumina ngibhodle lapha ngedwa angisithanda lezo zibusisa angeneli masisela kimi ngedwa iyangikhuba leyo nto ukuthi kanti usho ngishaya ngakho ngathi angashayi ngakho
makubuseka mina kuphela abantu bangabuseki Movimbe obeka isandla ke saqhuma iqala intombazane yaphila gelekeqe yayeka ukuhamba inyongaza manje amathamba abuyile endaweni yawo. Now God using members of the assembly nokunye awu senixoxela indaba uba umdamu omkhulu unjani thanda uxoxa indaba esimnandi kodwa. Now ngiza kulento ukuthi ke sathola ichallenge ke kubafowethu yokuthi thina sibeka abantu izandla bawo phansi sasingabadudulu ke thina kukhona esasiye kubona laphana bebadudula abantu bebashaya ngekarati ebese bemisa abantu babo lapha bamela emva kwabo ukuze mayewa bambambe kube ngathi uyiswe inkosi. Angibona omunye sasikhonza naye wayaphambi komshaya ngekarati esoloko evula amehlo kancane ufuna ukubona ukwenzekani khane azukuvuka. Hayi man thina sasingabashayi. No, we never did that. The presence kaNkulunkulu yayibathatha bafumbe phansi and wayengavuki futhi efana mayikalala phansi. Now abafowethu kamanye base bayakhubeka ke khona esontweni lami lapha baqhubeka basibeka icala lokuthi thina we are heretic. Nyangizwe we are heretics. Sifumana into engaqondakali basimangalela ke umuntu basibangalela ukukhehla basabizwa ke uyothethwa icala lokuthi ngisakwazi ukuhlabela angihlabela ukukhala umuntu lapha ngisho ngisakwazi ukuhlabela ngiseyimina ngabe lesikhosho lesi ngisahlabela kahle anointing angihlabelela ukukhala umuntu lapha na bathi laba sikhalisa abantu bafa babakhalisa nezinye izinto sabizwa ke sabizwele ecaleni basibiza sawa bathathu wakubhehe mama zabadana ubaba Mansana nami angazi baba badala lababili bengwe nawabili bama seniors am ngeage sabizwa ke sobathathu kuzothethwa icala obathina sishumayele into engasiwa sikhuluma indaba kaMoya ingcwele nayinkinga abafundisi abangazi uoperate kaMoya ingcwele liyaphi ibandla lathethwa icala basho kwavala isonto eOrlando that Sunday akwangakhonzo babecabanga ukuthi uzosixoxa ukhehla esontweni
Ayike lathethwa ke icala basho imangalo ke ama accusers asho. Ayike kwaze bashawo 1 ubaba uBhengu waseke ngabuka lapho ukuthi kulukhuni ukuba umzali, very difficult ukuba umzali. Nalabo bangezwa ngabakho nala abakho zobalahlaphi selithethiwe icala kungathola kalicala exactly ukuthi yini. Wasikhulula uKhehla wathi hambani ke bafana bami niyosebenza. Baba usiyosebenza kanjani labo bhuti labo bengasifundi nje. Wathi hambani niyosebenza. Lento siyithathe kuye. Sidlulisele uyena lapha. Bebekhona nabo abanye babo lapha. Uma bekumangalela ke na ungamangali. Nathi basimangalela nakusekhona. Amen. Uma bekusho ungawi qina ubheke enkosini amehlo akho anamathele kuJesu Kristu ngumqalisi nomphelisi wokukholwa kwakho ungabanaki bona ngoba as long as you are doing what God tells you awuzophumelela. Okay. Ngisho ukuthi ke uma benididizelisa bobe ngaqali ngani. Uma benibizele emhlanganweni ngalezi inkonzo bobe ngaqali ngani. Kobe kuphinda okwake kwenzeka ngaphambili ukuthi abantu abaningi awukho nongikhumbuzile abasihlela abatafuleni ngathi ku conference yethu sise Handlon Clip angazi nami ngisuke yini angazi kwakusuke ngani ngathi abanye bethu la abafanele babafundisi. There would be good leaders at the local churches labe vela khona laba vala space la noma ngakusho ngalo la kakade vese bavala space la engathi nabafundisi abaningi kanti they are not supposed to be here. Bafanele babe makudikona amahle emakhaya ama-elder amahle emakhaya ama-maintain ama-local churches ama-churches. Ngikutshela indaba mpela, ngikutshela indaba, ngikutshela ngempela kunjalo. Baningi too much abafundisi kodwa i-production ayikho. Kwakungcono kusebenza abadala labadala kwangcono ukusebenza kusekodwa basebenza abantu abadala. Ngene abanye manje abangena bejahe khona akusenzeki lutho manje. Ungathi umuntu engenzi lutho ku local church yakhe sokuthola incwadi yakhe ku RCC usethi uyabizwa ubizwa ubani embizelani. Ngathi sikhuluma nabaye ngathi lapha emandleni lami sengathi kwaTepa manje. La emandleni lami sengathi kwaTepa. Abantu uma befuna umsebenzi beza khona. Awukwazi ukuthi in a region kube khona 16 applications zabantu abafuna ukuba ngabafundisi.
ayabheda leyo nto uma bathi laba baphethe ngaphambi bathi asinawo ama vacancy ake niyohlala emakhaya bahambe bohlala ngempela abenzi lutho ukuba kuyathakathana ebandleni bengithi bazongithakatha namhlanje abenzi lutho kuma local churches zabo ama local churches abadinga abantu abazosebenza abasebenzi balinde ukuapprove abangena ebufundisini konakele bakithi akuhambi kahle sanibona alright ngifunda iverse lami ke ngizohlala phansi ukwenzela ukuthi nginikhulule nizokwenza okunye okulandelayo Matthew chapter 9 Matthew chapter 9 sizofunda lama verse amabili u16 no17 Matthew chapter 9 verses funa ngiyofuna ibuko manje ngisabona Incwadi kaMatheyu chapter 9 from verse 16 to 17 Akakho obekela isiziba sendwangu engakashukeki engutsheni endala ngokuba lokhu okubekelwa kuyo kuyakuklebuka engutsheni kwande uklebuka akuthelwa futhi iwayini elisha ezimvabeni ezindala funa izimvaba ziqhume newayini lichitheke nezimvaba zonakale kodwa iwayini elisha balithela ezimvabeni ezintsha kulondeke kokubili amen And that is the reason I sing and I shout for Jesus and he lifted me up and that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and he lifted me up, and that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and he lifted me up, and that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and he lifted me wena uNkulunkulu owenza izinto ngesikhathi esifaneleyo nalowo msebenzi owenza la it is because the set time has come so ukuthi kuvulwe imithombo egqitshwe ngamaFilisti ngensenjalo kwenkosi ungabe kusaba kubikho ukuhlehla ekuvuleni lemithombo
ukuze abantu bakho baphile, ukuze ibandla lakho likwazi ukuba likwenza umsebenzi walo kusesimini, ngoba kuzusuku la kungasebenze umuntu khona. Sibusise nangalamazwi osiwafundayo. Sesizwile okumangalisayo bazalwane ukubamisile kule ndawo. Inhliziyo yethu iyagxumagxuma, ifudumele, iyajabula ukuzwa usebenzisa abantwana bakho ngaleyo. Sibusiseke Nkosi, uvula amehlo ethu sibone izimanga ezisemthethweni wakho, egameni kaJesu Kristu Nkosi yethu, amen. Ya, ngithanda ukuthathela ukukhuluma kwami kulamazwi esiwafundayo esiziba umuntu kuthiwa a piece of unshrunk cloth on an old garment, for the patch pulls away from the garment and the tear is made worse. Bese isibonelo sesibili. Nor do they put new wine in old wine skins, or else the wine skins break, the wine is spilled, and the wine skins are ruined. But they put new wine into new wine skins. Both are preserved. Amen. Nginalento yokuthi ibandla eqinisweni lifanele libe indawo ne-institution radical ne-relevant. Abalifuni ibandla radical abantu abaningi mase besonta. You can never exhaust uNkulunkulu. Nezenzo zakhe, you can never say I've seen them all. Kodwa mase sonta sixoxa ngezinto ezenzekile singabe safuna ukubona ezinye. Webahlobo bami, uma kukhulunywa ngento eradical, kukhulunywa ngento okuthiwa marked by a considerable departure from the usual or traditional. Tending or disposed to make extreme changes in existing views, habits, conditions, or institutions. Abantu babambelele intweni ezithile noma zingasabasebenzeli. Babambelele kuma habits amadala abangena kuona nesikhathi esithile. La ekukhonzela uNkulunkulu has a continuous revelation. Jamza? Continuous revelation. Manje ke leyo nto yenza sibe radical masihamba kanjalo. Bese kuthi abaphathi besonto niqongqwane sesonto zikhubeke makukhona ama changes elethwa uNkulunkulu.
babesixosha nje besixoshela lowo ukuthi uNkulunkulu wenza izinto ezizokwenza ukuthi siza abazalwane bangabi ama-pewomers, abantu abafuthumeza izitulo zesono. Mhlawumbe ukuthi ngasiniswa ngomncane ngasiniswa kuno 19 years njengoba over 80 nje manje. Ngasiniswa ngino 19 years. Ngikukela khona la ngibuka benza izinto befuna ukungiphuphisa ngalo ukuphupha. Ngale impela ngithi mase ngingedwa ngivuka uhlanya ngibhilide ngithi hawu wenzani manje, uthambelani manje. Ngiyakholwa nje futhi ukuthi uNkulunkulu ohlala phakathi kwami akalona ikhehla. Angikholwa kakhulu ukuthi akalona, anginayo uNkulunkulu oyikhehla. Mina ngaba likhehla kodwa uNkulunkulu wami akalona ikhehla. Hayi akagugile. Akahambi kancane base ngihamba kancane bafana sebengisiza. Ngiyamangala bese singasizwa mina. Kodwa lona ongaphakathi kwami musha. Ngakuthandazela nalo ukuthi hayi angingaphuphi ngibe ikhehla eliphuphile, ikhehla elilahlekelana noNkulunkulu, ikhehla elixoxa izitori zasemhlabeni, ngixoxe zangasenhle. Now uma sikhuluma ngebandla eli-radical sikhuluma ngebandla elinjalo-ke. Uma kuthiwa ibandla li-radical umthetho walo nje, ngoba nokufika kwaJesu wafika nabo ubu-radical uJesu. Hayibo wafika nawo waphilisa abantu ngesabatha. Wabaphilisa ngesabatha bakhubeka lapho, bakhubeka bafuna ukufa. Abagcine isiko lesonto labo. So ukuba radical goes hand in hand nemandla. Uma lengasenjalo ali-impress umuntu emhlabeni, akwenzeki lutho emhlabeni, abantu ababoni lutho ebandleni, ngoba leyo ndlela malihamba ngaleyo ndlela liyakwazi ukuthi lenze ukuthi abantu balibone balikhona ibandla emhlabeni. Now enye into lifanele ibandla libe relevant webazalwane. Ukuba relevant akona ukwenza lento ezenziwa ngabandla ngaphandle. Ukuba relevant engikhuluma ngako ukuthi likwazi angilinganise to take care for its poor. Ngikhuluma la madoda labana ngithi kade ngathi akuraise imali yabampofu lapha, angiyiboni ishonaphi. Bakhona baningi abantu abampofu labalambile lapha ebandleni. Ngomthetho kufanele engabe ebandleni kukhona imali njena ehlakaniphile yokuthi isize abahluphekile. Noma sivisita noma siyoshumayela emzini, masifike sabona belambile ibuye iveni balethele ukudla, badle basuthe, bangasuthiswa ngamaSulumane. Siyezwana. Now ibandla relevant liba njalo ngwehloza. Likwazi ukuthi ama-issues abantu liwa-understand, ama-circumstances abantu likwazi kwahlangabeza.
abalambile, aba homeless, aba jobless, orphans, ama street kids. Kuye kwafika laphana abanye amabhemu laphana enkozweni. Inkosi balethile nje abahluphekile. Uyabona bashayekile ababhemu laba. Ngathula ngabuka ukuthi i-reaction yabazali izoba yini. Ngabona bengekho serious nje. Bengabanabe ngithi mnakani laba abantu laba. Labantu balethwe inkosi. Uma niba introduce ekukhanyeni ukuze bamukele uJesu bazoshintsha lempilo abayiphilayo. Otherwise uma hayi ke bazama ke bagwaqaza ke babalekelele. Ngoba uma ungena lento show uJesu uma ungena umuntu ocosonkile uyathathwa lapha azobekala. Lona osiyabhuyabhana abekwe lapha ngasemnyango. That's not the church of God. Elenzi's doing. Ithina sithunywe umbhalo ukhuluma ngokuthi he saves to the uttermost, from the guttermost to the uttermost. Ubasindisa bonke ngokufanayo. So a relevant church ke lifanele kwazi ukunakekela abantu ngendlela efaneleyo. Enjengaleyo libabone nabalambile. Libabone nabangenakhaya lokuhlala. Libazamela indawo yokuhlala. Singabuseki sodwa nje. All right. Now ngiza kule ndaba ekhunywa uJesu lapha. Yama wine skins amadala nama wine skins amasha. Mhlamba asi understand kahle le ndaba yama wine skins ngoba imajority ethi khule kungasekho leso simo sinjengaleso. Some wine skins ibiningi lena ezweni lamaJuda. Now uma kufermentiswa iwine bese kusetshenziswa ama wine skin. I-wine skin ke ifuneka ibe fresh. Mawuzothela iwine elifresh elisazofermenta likhule ne-wine skin ikhule. Ne-wine skin malivule malifement iwine liyakhula ngaphakathi. Ebese ne-wine skin nayo yenze njani? Ivule room ukwenzela ukuthi leli wine lize livuthwe kahle bathi masebelisebenzisa libe selivuthwe kahle ngoba likuyivessel right. Now uthi uJesu lapha ke ama old wine skins sebeyiqedile indaba yokuvuleka kwabo. They've stretched to the limit. Says what? Ama old are stretched to the limit. Awasakwazi uphinde enze njani. Uma uthatha ke iwine elisha uzolifaka kuleli wine kule wine skin le imvaba ngesizulu yangizwa uthatha uzolifaka kule mvaba esiqedile ukustretcha udala disaster ngoba le wine malifuna indawo ukukhula lifuna indawo yokuphefumula alisikwazi ukuphefumula iseqedile lemvaba. It is finished. Noma ngaba nayo it has become useless eyintweni eziphilayo ngoba iwine liyaphila phela liyaphefumula.
Now uthi alisenayo iflexibility. The give is finished. A willingness to change. Uma sikuletha kubantu and you change shape and stretch, it will burst. Siyazamzana. Now lento inkulu lento engiyikhuluma la. Mhlawumbe ngaba yibhimbi nje kuyichaza kodwa inkulu lento engiyikhulumayo. Now uJesu ulinganise ngesisiba uqala epatch, ngithanda le ama wine skins kakhulu. Ngizayiyeka lama indwa ngathi ekhuluma ngawo makoti lapha. Ngikhulume ngale ama wine skin. Uma ngifunda la ngithola ukuthi uNkulunkulu at certain times bring in new wine to the church. Says what? uNkulunkulu akahlale wayini elidala. Ahlale emvabeni ezindala. He wants new wine skins all the time. Uma ethi pour new wine into his church. He's expecting ukuthi athole new wine skins. Esizokwazi ukuyikherisha le wine lena. Zithwale le wine zigcine ifermente ngoba usazoqhubeka futhi angithi ngithe iNkulunkulu has got a continuous revelation. Amen. Now uma njalo ene continuous revelation uma sizimvabe ezindala thina la isontweni lami ase ukwazi kwamukela amaqiniso amasha. Ngizonixoxeleleke bese ngihlala phansi. Sistakile lapho. That's where we are stuck. We can't receive new truths from the Lord. Nalamaqiniso amadala sawa practice kahle. Now uma ngikhuluma ke kanjalo ngithi thina sifuna ukuthatha the life and truth and power of the Holy Spirit and attempt to press or force or and contain into some form. Sikwenze some form, some formality. Niyangizwa. Niyazi kukhona labantu bakhuluma ngomoya ingcwele zonke insuku kodwa akekho. Akho umuntu oconvictekayo la. Ngoba akekho lo muntu okukhuywa ngaye. Now, thina ke sifuna ukuthatha amaqiniso kaNkulunkulu nempilo kaNkulunkulu sifake kuma set molds. We make molds for the operations of God. Samsana. uNkulunkulu akakho ama blocks lapha. Ama blocks ane mold. Uthatha block ya uthatha cement uphose la mold bese ukhipha leyo shape. No, you can't shape God. Umold abe into ethandwa wena. Yile nto ke esishayayo ekukhonzeni kwethu. Ngithi ke that would be a disaster, and it has happened futhi emabandleni amaningi. Old wineskins can't adapt to the pouring of the new truths and the revelations of God.
yiko ke lokho uzwa kwezinye indawo ukuthi asikwazi lokho ufanele abakwazi kakade mina ngibaphikisi mabede abakwazi lokho ngiyaqinisile mfowethu awukwazi ngempela ngoba ukwazi ukuhlangana nawo akuhlale phansi ke sikubonise uzobona nawe ukuthi ikhona lento esiyikhulumayo now kukhulunywa ngama wine skins amasha which are adaptable changeable are suitable for the kingdom of God. Every one of us here is expected to be a new wine skin where God pours his new wine. Izinto zakhe izidafuna uzazisa nazambulayo azithulele kuwena and then you distribute them lapho ufanele uzidistribute khona uzidlulise. Now if we don't adapt, siyamsana, if we are not flexible, wabona nje ebandleni lapho abantu bangaba rigid ngalena ndlela yona, hey babe rigid ngeyona ndlela. Angikhuza abanye lapha esontweni lami lapha sanikwa i program yangesonto na angisho njalo ngibeke yona sayi angikhona ke mina lapho mayikhishwa uthi umdala no sebenzisa le formula lena okanye le plan okanye le program ukusiza abazalwane while we wait for the pouring. Ubathanda sithanda bazingane sibantu bangama sithanda yini pupa sithanda uma pupa sithanda uma sihlala ukuhlala lapho nje sihlala le program yethu le sithanda uma ngama pupa asifuni ukudisa uthi umdala meanwhile besadidizele bengakangena egiyeni engakehli umoya weqiniso phezulu kwabantu ufuna sibe khona phela esiyenzayo sihambe siye phambili kubalekelela kodwa uma sefikile it will fall out on its own. Ngikhuza kabanye uNkulunkulu uyasibusisa inkonzo emnandi uyithathe ngegiye engajwayelekile sadumisa sasaqeda basuka manje lo mphathi wenkonzo wami lona usefresh uthi ake bese ngakamshaya usiyakudumisa uthuli
Hamba phela isikhathi. They were good at their time. Dasisifaka khona sasiza impela kodwa uhamba kuphela isikhathi sazo. Ebese kufuneka manje sibambe lena uNkulunkulu athi libambani la. We let go our traditions that are not biblical. Sanibona. Asisikwenzela umuntu lo sozenzela thini. Uma singama new wine skins. Siphethe wine elihle. You can't mix old traditions nemikhuba emidala yabantu new wine. Akuhambiselani. Ama strategies aphelwe isikhathi siwabuyisele eceleni. Ama structures aphelwe isikhathi siwabuyisele eceleni. Methods and administrative ways that are no longer valid. So is the guy. Alibonge igama lenkosi. Siyakudinga lokho sibe singama wine skins. Sibe uhlobo lwabantu abaletha into ezifresh eziyaphambili progressive. Lapha ngibhala ukuthi the authority structure of the church, the vessel that contains the wine, depends on the quality of leadership we release. Uhlobo luzalani. You are going to reap what you sow. Hey, the leadership is very critical. Yiko bemkhala ukuthi manje basifakela abafundisi abaningi manje abangayona lenhlobo yenhlobo yabantu abesinamo la enkonzweni. Abantu abadedicated to God. Abafuna uNkulunkulu nendlela sonke. Old wineskins retard in progress yokusebenza kukaNkulunkulu. Ama-new wineskins avula ithuba lokuba uNkulunkulu enze izinto ezintsha amuvese eqonda ukuzenza. Njengoba nazi ukuthi from time to time uNkulunkulu uyasinika amaqiniso okanye asembulela amaqiniso ebesingawubonile izolo. Inkathazo lesinayo yokuthi uNkulunkulu wants to go forward. We say Tina, let today be yesterday. Yendlela esenza ngayo ujahe because what's the rush? Kanti uyena fanele akhiphe izinto le command ukuthi kwenziwe njani. Unfortunately ugcina sewuyithina sesiphethe sesikhuza sesingoma umatwedwe. La masifunda la, for instance, ukhulunywa ngoJesu lapha. He went outside the camp. Hebrews chapter 13. uJesu uphumile mayizolanda thina, went out of the camp. Wayolenga emnqamlezweni. That means uma wayengaphumanga waphuma waqekelele ngaba sikho na. Outside the camp
efela izono zomhlaba uma wayengaphumanga ngabe sisahlela ezonweni namhlanje. Ufanele ke sizimisele nathi njengabantu abakhona lapha emzimbeni kaJesu to adjust and accept ama values kaJesu ngaphezulu kwama values esiwakhethile. My standards ethu cannot be compared to the standards of God. Siyamzana? New wine. Uma sikhuluma nge-new wine ebandleni asikhulumi mhlawumbe ucabanga iwine phela wena leli it's a bottle store. So ucabanga ukuthi sesifuna i-wine store. No. Ukhona lento engifuna ukuyiphawula abanye benu bayazi ukuthi those who were used by God to restore the new truths zikaNkulunkulu usually end up benoma old wine skins. Awusubantu ngaphandle yibo labo ngaphakathi abade bengama wine skins bengama sources of new wine skins, but they began to resist the next new wine. Niyangizwa bambelana newine enjani? We're talking about the life of Christ here. uJesu wants to restore his church. uJesu kumenza aphatheke kabi ukuthi ukhona opposition within the church. Kodwa wesibonga ukuthi ngeke komuntu ozoyivimba le ndaba yewayini elisha lizololuthululiwe nje. Angilinganiseni okwenzeka ezenzweni. Ezenzo chapter 5. La ufunda lapha encwadini yezenzo abapostoli uthiwa abathule. Chapter 5 verses 34 to 39. Uthe sebebizile bezobavala ngoba kade baqala ukuvala kwasalwane bevalwa ngabantu abangafanele abantu abaphethe isonto. Uma sebebavalile uthe besakhuluma uGamaliyeli wathi esibakhiphe kancane ke baphumele phandle babakhipha babengathi uzothini. uGamaliyeli cites two guys ezaqala ama-groupers. uJudas lo nomunye ubantu umuthi ngikhohlwa ubani ukanti ke singaba bani babili labantu. Oqala waqala leyo nto wafa yasakazeka leyo nto yakhe kwaqhamuka omunye futhi naye waqala yakhe wasakazeka leyo nto. Uthi gentlemen, let's watch. We may find ourselves fighting God. Watch out. uNkulunkulu evusa into right bese ulwana, be careful. Watch out. You would think you're fighting these gentlemen, Lana, my ladies, Lana, but actually you're fighting God. Lona okhuluma ngaye kahle. Ngoba you are ignorant. You have no light.
you have no revelation, awuqala uyicheck into uthi isource yayo iyini before you fight it. Ulonga nyama. Siyazwana njalo. Ngibonisha laba balwayo. Abalwa nokusebenza kaNkulunkulu. Be careful. uGamaliel wahlakanipha wasave iSanhedrin ngoba ingaxabana noNkulunkulu kanti yamthanda uNkulunkulu. AbaFarisi were bound by tradition, niyakwazi lo. So they opposed anything new. Umoya wabaFarisi ula. Umoya wabaFarisi ula phakathi ebandleni. Bafa abaFarisi baphela kodwa umoya wabo wasala. So they oppose anything uNkulunkulu ayenzayo. Ubona laba abanye umthiwa abaSadducees, who are bound by reason, so they opposed any supernatural thing. Oh, wait, what? Laba abazwana into ezintsha ezivelayo uNkulunkulu asivezayo, laba abazwana nezinto supernatural ezenziwa uNkulunkulu. Kanti sinabantu bakwa supernatural thing. Asiphili kahle ma supernatural bethu singasekho. Since uNkulunkulu ethuma uJesu emhlabeni balethe this new revelation of God and a new dimension of the power, both abaFarisi nabaSadducees opposed him. Oppose abani? Jesu. Othandaza kakhulu ma bevuka umoya wabaFarisi nomoya wabaSadducees uvuka ebandleni lakho. Uthandazile kuhle. Uthi uNkulunkulu adile nawo ngoba ngeke niye phambili. You will never progress in the church ngoba kukhona abantu abangakholwa ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma namhlanje. Abangakholwa amandla kaNkulunkulu aveza izinto supernatural. Kanti siphila kuleyo ndawo thina yoba sibe ngabantu abasupernatural. Yikho uJesu lapha la ekuqaleni lapha ku-chapter 16 uyathi la ngifunde khona ethe verse 6 wathi beware of the yeast of Pharisees and Sadducees. Ngiqaphela umoya wabaFarisi, qaphela umoya wabaSadducees. Ngoba uzolenza ibandla lingayi phambili libe ndawo ligide ndawonye. Abantu bafele khona la enkonzweni ngoba babanjwe yilowo moya. Amen. Cabanga ukuthi point yami 3 minute home la. Ukulinganisa le ndaba yale ukuthi abantu bokuqala babe were deliverers of the truth and they knew why. Bagcina sebe opposition. Nilinganise ku history. History repeats itself. Ama Catholic alwa noLuther ngiyakhumbula embulelwe indaba yokuphinda ukuzalwa regeneration by faith. AmaLuther fought amaBaptist ababembulela ukuthi umuntu akabudget umuntu emfundisi kufuneka umuntu aculise amanzini. Kwase kuthi laba amaLuther bona alwa namaBaptist athi abalungile baba njengokukhona iBaptist Church namhlanje. AmaBaptist nawo nama-Anglicans fought the Wesleyan Methodist. Abazalwane baka John Wesley balwa nabo. Ama-Methodists fought ama-Pentecostals. Ifani lento yabo ngoba indaba uJohn Wesley was a Pentecostal man. Angazi abahamenta ukuthi ayenjani. Ayingamfuzanga uyise.
kodwa babelona ama-Pentecostals benjalo nje. And ama-Pentecostals fought ama-charismatics. Ama-charismatics afike nokusebenza kwesipho. Afike nokusebenza kwesipho sikaMoya Ngcwele. Ama-Pentecostals abesebenza ngokushumayela ivangeli namandla, bathandazela abantu baphile, bakhulume ngelimi ihunyushwe, kodwa i-operation ye-gifts zingabonakali. Zikhona. Kwafika ama-charismatics athi hayi ungathandaza ngomoya. Bathathele iBhayibheli yabo leBhayibheli. Hlabelela ngomoya, thandaza ngomoya. Thandaza ngengqondo, thandaza ngokuhlabela ngengqondo. Bafika la izipho ziqala ukusebenza khona ngenxa yokuthi kufike ama-charismatic. Ama-Pentecostals alwa nama-charismatic. Uyabona ukuliwa la ngaphakathi? Akuliwa ngaphandle. Ama-charismatic fought ama-faith movement. Abantu be-faith. Njalo njalo kuyaqhubeka. Basalwana namhlanje within the church. Inkosi ayisize. Abanye balwa nendaba ye-manifestation and operation of the fivefold ministry. But namanje basalwa nabo. Abayisihamba nabo. But ayikho leyo nto. Ukuthanda kwabakhulu nje. Kubhaliwe emthethweni wakhe, he made some. And that's how he builds his church. If there's no fivefold ministry, alakheke lika Jesse bandla. Uma uJesse ehamba ekhulumela izo lakhe lami ibandla ehamba ezulwini bethemba ukuthi he will come back himself eseza ngalama ministries. Sanibona bo. Sengiyayela. Uma ethi ngizolakhe lami ibandla uyadida uzolakhe kanjani ngoba nangehambe eyaphezulu ezulwini. No, he's going to come back through these ministries. Lama ministries ke bese elakhe ibandla lakhiwa uJesu. Basalwa ke namanje abanye in Pentecostal churches, in charismatic churches abakwamukeli uthula awubeki sikhuluma ngama old wine skins nama new wine skins. Alibonge ngaba yengozi. So mangivana the quality of wine is going to be proportionate to the quality of the wine skins we present to him to use. Quality. Quality of wine skin we present to him. Every one of us can be a valuable wine skin to the church. uJesu akwazi ukuhlisela izinto zakhe kuyena, and then we distribute them to the saints according to our giftings. Bazalwane bami abathandwa inkosi. The measure of the Spirit that is released into the church will be manifested in his creative life and ability through worship. Worship yakhona iyashintsha. All right. Worship yabantu abangama wine skins amasha bethole wine elisha iyashintsha. It changes altogether. It's very effective and very powerful. Uma siwashipha kahle singama wine skins amasha with new wine. Akho zibi ezizotholakala.
akho fufunyane lungahlala la akho demon elingahlala la just worshiping alo malibonke malenkosi worship ways of reaching to the Lord nokusindiswa kwabantu kudepende ekuma-wine skins amasha newayini elisha ama-miracles azokwenzeka lapho azobezalwa isimulo sokuthi simanifestane signs and wonders akuzokhulunywa ngazo zizosenzekela levels of truth from the word azo-escalate anyuka bheke phezulu kube khona ama-revelations ezwi angazange wezwe nangelinye ilanga ungasebona abafundisi kuphela abakhulumisi kuphela kodwa bonke abangama-wine skins abasha nabadala ngoba they will be used of God. Conversions will be radical. Hayi abantu bayaphenduka behleka aphenduka badlichuya igama anointing with power. Now, the anointing is a reside upon a flexible and used wine skin, not nobody. Because Bible says, umuntu uyakathatha wine enjani isha alifake epini ikhanseli yami ukuthi asenzeni lento efuna uNkulunkulu. Let's get ready to be new wineskins. You don't need a 1,000 or 2,000 congregation. You can have 100 of people. Uma see lolo hlobo lama new wineskins. I-presence kaNkulunkulu abounds. And the workings of God are in abundance. Anti umshumayelo namandla kunawo bonke abashumayeli. Yeah, he is a role to play now. Kodwa amile ngaye. Amen. Yeah, ibandla limile ngami mangikhona lime ngokuthi lingama new wineskins now together with their pastors. Ngokwenzeka ukuthi ke umpompo uvale khona la ngaphambili. Umpompo uvaliwe. Mawuvaliwe ke bazophuza apha abantu. Ningabe nisayiyeke ekuhambeni. Glory to God. This is the message I'm bringing you. God wants to make us new wineskins. Uma sizokwazi ukubeka siyamsifakele kahle Africa, we need to be wineskins ezintsha. And nokusebenza kaMoya Ingcwele kubonakale imihla ngemihla hayi ngekhathi ethile. Hayi makufika ispeaker bemnandi enkonzweni yakithi ngoba kufika ispeaker. Umnandi bulali thina sodwa la singafika ispeaker. Ubumnandi siyaproducer ispeaker siza ne-edition asizoqala phansi. May God richly bless you as you continue to minister to one another. Thank you. Can we stand on our feet, bathandekayo?
Glory to Jesus. What a message, what a teaching. Cela singabe sanyakaza abangcwele. Ngeke sibreak. Mpostoli uNdlovu angangena noma ngabe yini njengamanje. Amen. I left you to one session. Glory to God. Lord, make me to be a new wineskin, to be able to accommodate whatever you are doing now in the church. Glory to Jesus. Fundesi unjinji ungeza ngaphambili mfowethu uzosithandazela. Sobonga uNkulunkulu sonke bathandekayo. Let us embrace what God has said among us. And kube lona lo I believe bangcwele ukuthi we are challenged ngokukhuluma kaNkulunkulu. We are not just blessed, but we are challenged. Glory to Jesus. And sikukhulekele ukuthi sithi move as God moves. Ayikho ebuhlungu nje ukuthi uNkulunkulu angisebenzise to be a new wineskin, then bese ngiba stagnation ngime nginga progress as God progresses. Hallelujah, because I become a stumbling block kubantu uNkulunkulu aba raiser as new wineskins. Glory to Jesus. Sisobonga inkosi bangcwele sonke sibonga uNkulunkulu kube lona lo wathi moya ngcwele make me